Mamshazi uzizwa unjani ke ngosuku la namhlanje njengoba kuthiwa kuzokhethwa unomehlo omusha kanye namaqhikiza? Empeleni ngizizwa ngijabulile ngoba ngesakwazi ukuthi sihambe siye kwesinye isigodi sithi siyodinga usizo lokuhlola sekuzaba right ngoba sesizothola wethu unomehlo ozohlola. Manje laba abangezona intombi beze bezohlola sibenze njani? Laba abangesizona intombi into yabo sazayikhuluma ngoba isiphatha kabi ngoba bayasingcolisa isithunzi sethu basidicilela phansi. Manje le ndaweni ninalo iqhikiza? Empeleni iqhikiza besingakabi nalo kodwa ngokubona kwami liyadingeka. Ngabe lona-ke iqhikiza lisiza kuphi? Empeleni iqhikiza lisiza entweni eziningi ngoba uma uyintombi udinga ulwazi uyakwazi ukukhuluma nalo iqhikiza ubonisane nalo. Nanokuthi-ke uma kunemicimbi ndawana thizeni kuyaye kuxhunyane nalo iqhikiza litshelwe bese kube yilona-ke likwazi ukuthi lihambe lisingenela emzini nemizi lazisa intombi. Ngiyabonga-ke Mamshazi ngesikhathi sakho kunike sona.